Esikhulukazi ilesi washiya kweyami inhliziyo ngathi inkomo ungishiya ungangabazi. Ngiyakukhumbula. Ngiyabuya. Sithandwa sami ngicela ungibize. Ngize. Ngibize. Ngizofika ngifethe isikhuni esivutha uphambo hambo ngizovusa leli langabi lothando lwethu elilingisa ikati ngokulala eziko uma ngihluleka ngizocela isandla nakubafowethu beziko yazi amakhaza sikababa bahlala khona ekhaya kudala ungavumi ngibulawa umuzwa ngedwa wena ukhona sengahlayela ukugula amazolo ngoba wena awusaphumi wena langa lami isikothe imfudumalo yakho nje ledluzela ngiyomele ngikumele uzofaka inkonzo selokwahamba nje losekuhle alisamenyeza igama lenkosi la ekhaya ukubona ngomopho ukubona ngomopho kungivula amaqaphelo sengizobaqaphela Nongoma uyayona bafuna ukubhibhisa uthando lwethu dali mina sengishintshile manje ngifuna ngifuna senze loluthando lwakumabonakude breakfast in bed ngibhale ngezimbali embhedeni ngigcine ngokusebenzisa ipeni ngifuna ukuba umpheki wakho ukuphumula uma ula ngifuna uthola ukuthula sithandwa ngiyakukhumbula ebukhoneni bakhe Ebukhoneni bakhe kukhona ukuphila kanti ebukhoneni bakho kukhona ukumina ngaphandle kwakho akekho uthina. Sengishintshile ke manje. Ngifuna ukuba ile ndoda uthumele esifubeni sayo ushaya isifuba ngayo ngiyazi uyakhumbula esineyipaka ngithi ngiyakukhumbula dali sengishintshile manje sanibona hamba ngondlo yami ufike ezindlebeni zakhe emqondweni wakhe nasenhliziyweni yakhe ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle unobuhle obuyisimanga ngiyahlulana nokumqambela amanga ngisho ngakuphendula emva kwamalanga inhliziyo yami ihlezi futhi amalanga bingaye ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle ngihlezi ngimcabanga noma ngifuna ibhayibheli ngicabanga ukuthi uyingelosi zezulu singafani naye kulungile mina ezulwini noma ngingayanga ngiphupha noma ngingalalanga lihlanga lingehlanga yes yakhilahlekelwe ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle uma ethi ngiyakuthanda uma ethi ngiyakuthanda kumele ukuthi angikhale ngikhumbule ukuthi indoda ayikhali bese ngigiye ngibiza igama lakhe phela Imini isoka lakhe ngithanda nomzimba wakhe uyaqukuleka singaze sifike embhedeni I mean ekamereni ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle ngiyathanda umprofethi wathi kimi ndodana seseduze amaphupho akafezeka lapho iphupho lami ukushada naye shuthi angibekezele inkosi seyivumile phela emehlweni akhe ngibanethemba ukuthi sizoba kodwa kusasa ngesiphelela sikhona ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle ubuhle bakhe ubuhle bakhe ngifanisa nesolo ubuhle bakhe ngifanisa nomhlaba isolo singakabi khona phela mhla kudalwa yena nengilosi yobuhle yathuswa esihlalweni angithi besefikile umaqhuzu yazi ubemamatheka emehlweni akhe ngivele lahlele ezweni engingalazi kepha ngiyasola izwe lothando lapho ngifike ngithola inhliziyo eshaya ngamandla isiqu sakhe nezinkanyezi ezibhala igama lakhe ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle ngifuna iy'nkomo ngifuna ukuzishaya ziphelele ngoba ngaye ngiyobe ngiphelele ngifuna kuhlangane umndeni wonke uphelele phela ngizongishada umfazi omuhle mhlaba wonke jikelele ngifuna kube uyena yedwa umakoti kababa ngifuna angitshele iqiniso noma baba ngifuna asiphakele ngezandla ezimhlophe sithi siyabonga mambulazi ngithanda umuntu omuhle umuntu omuhle umuntu omuhle ngifuna ngifuna kube uyena umuntu wokuqala engimbonayo uma ngivuka ekuseni ngifuna kube uyena umuntu wokugcina engimbonayo uma ngilala ngifuna Kube uyena inkanyezi yami ezongikhanyisela ebumnyameni. Ngifuna abe yena ingilosi yami yasemhlabeni phela uphila nami nasemoyeni. Ngithanda umuntu omuhle, umuntu omuhle, umuntu omuhle. Ngiyazi ngithanda kakhulu kepha ngicela kuyena kulula kakhulu. Ngicela nginike indawo yami njengomuntu wesilisa ngalinga cabanga ukungeyisa lapho-ke ngiyathembisa ngizomnika lonke uthando angalufisa. Ngifuna mina naye, ngifuna mina naye amasamsane emgwaqeni kuxoxe ngisho emazulwini babazi ingelosi owunkosi baze bafanelana. Ngithanda umuntu omuhle, umuntu omuhle, umuntu omuhle. Ngicela cela siphakamisa amabhodi abhalwe justice for killing isikanyezi igolide nesiliva inyanga kanye nelanga ngokuzibulele ngokuhle. Mnikazi wenhliziyo yami cela ubambe isandla sami nginike uthando lwami. Ngifuna kube wena ozovusa umuzi wami, ngaphandle kwakhe akekho ongathwala iy'ngane zami. Ngithanda umuntu omuhle, umuntu omuhle, umuntu omuhle. Ngiyabuqala mina ubuhle bale ntokazi sengibonga eyangizala indlovukazi akunesibeletho esihle leya nkosikazi. Ngithanda umuntu omuhle, umuntu omuhle, umuntu omuhle. Sanibona futhi. Ngikhumbula ngikhumbula ngenkathi ngiqala ukubona themba lami kuyikho konke engangikufisa kepha manje usiyikho konke engingakufisa. Njalo uma uthi uyangithanda bengivele ngizizwe ngidelelekile ngoba kujwayelekile ukuthi umuntu umthande ugcine ungamhloniphile. Sengibhezela amahlandla abamaningana ngithi uzoshintsha kanti uzoshintsha mina ngokuba nawe ngigcine ngilahlekelwa ubumina. Ngangithanda wena ukudlula mina ngaza kungithusa ukungikhaphela kwakho kwazise imina owazikhaphela kuqala. Ingqondo kade yasibona isiphetho kepha inhliziyo ibigoloza ukwamukela ukuthi siyeza isiphetho. Okungithusa kakhulu ukuthi wawungenaso isivunguvungu manje kuze kanjani indoda ziyami inhliziyo ugcina uzidilizile. Iyajabula-ke kanjani indlalifa ngoba owakhe udala ungena typhoon ugcina ungamjikelile. Yazi ngikhumbula ngensuku zokuqala sisanda kuthandana kwangathi asisoze sahlukana besinokubukana kuthuleka isikhashana sigcine sesimamatheka kwazise iy'nhliziyo zethu zazikwazi ukuxoxa nangale kokuthula kwethu. Nganokudweba isithombe ngamehlo engqondo sesishada kwaze kwakuhle kwethu. Ukuthi uzomkhe uthi ngeke umkhethe mina ukubona ngiphuzile ingakho sengihlezi ngiphuzile. Angikufiseli okubi. Angikufiseli okubi kepha ngikufisele ezokunika uthando olufana nolwami phela kuwe ngangibona izibane sasivundile esigabe ngobuhle engangizotshala kuso imbewu yami. Eqinisweni uma ngivala amehlo ngisalubona uncumo lwakho. Amehlo akho la engiwathandayo nezihlathi zakho isibongo sakho wena kamduze ngivele ngikuphuze. Themba lami ngiyazi ukuthi yimi wathi ngcono siyeke phela bese singiphelele isineke. Mhlampe ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi ithemba lami. Bathi isikhathi silapha konke nami-ke ngilapha ngizile ukuzokubeka amabala kepha ngiyabala. Imizuzu sheshe sheshe kufike ukuphola kwami. Themba lami mhlampe ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi sithandwa sami. Senzolana ngokuthula uthando lwethu noma lufe kabi singakafiki isikhathi. Ave ibuhlungu intando kaNkulunkulu ngesinye isikhathi. Noma kunzima izithombe zakho ngigcine ngizidilithile kwazise uma ngizibhekile bezingikhumbuza ikusasa eligcine lingafezekile. Bayajabula abasanethuba lokukubona ngoba mina ligcine lingiphunyukile. Mhlampe ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi ithemba lami umbulazi omnyama. Ngiyabonga. Ezandleni.